Mangibingelele bafowethu nodadewethu. Webafowethu, nayi ingwenya okuthiwa uLilepo. Umdlali nje we-Kaizer Chiefs ogqoke ujezi namba 99. Kuqala kuvala nje isizini kuke kwabonakala izinto ezathi usabaningi kakhulu lapho kwabonakala uLilepo kuthiwa i-akhawunti yakhe yaku-Facebook udilethe yonke into ehlanganisa ne-Chiefs. Kwasithusa sonke-ke singabalandeli be-Kaizer Chiefs siy'tshela ukuthi-ke hhayi umjida kushuthi uhambile uyahamba. Kwase kwangenelela ney'thombe ezay'gijima kakhulu ezithi hawu usesayine enye i-team engicabanga ukuthi kwakungamanga-ke kwakungabantu ababey'funela i-content. So sathuka-ke nathi-ke sizwa lezo ndaba ukuthi hhayi bo nangu uLilepo esishiya kanye kabuhlungu kanjalo. Hhayi-ke evikini nje kubonakala iy'thombe sezikhona futhi zona lezi kwakuthiwa-ke ayisekho seyidilithile. Zibonakale sezikhona-ke sezikhona futhi ku-Instagram. Hawu kwasithusa-ke singabalandeli saphinde sabuyela ithemba ukuthi hhayi indoda isesekhona ekhaya. Kwase kube-ke emva kwalokho kwase kuba-ke nje nama-offer-ke bengena ngapha nangapha kuthiwa ayamfuna amfunisa kwembuzi yomsebenzi. Ekubalwa kuwo-ke o-Raja, i-Raja niyayazi-ke ngicabanga ukuthi i-team yase-Scotland. Naye kuthiwa hhayi ibimfuna kabi kabi, ibimfuna oh ya sorry i-Rangers nakhu ngibheda, i-Rangers le yase-Scotland kuthiwa ibimfuna kabi kabi lo mjida lona. Hhayi i-Chiefs-ke yala ngonyawo phansi yathi hhayi umfana omdala thina asimchithi. Asimchithi umfana omdala sifuna ukwina i-league nathi next season. Umfana uyasisebenzela. Yabuya-ke ne-Raja Atletico yathi iyafaka isicelo, hhayi yathi i-Chiefs lutho kwedini, lutho asimchithi umfana sabheka elikhulu kuyena. Hhayi yathi-ke alaheke iza nokukhulu ukuzethemba ngokwey'mali. Cha i-Chiefs-ke yala nakhona futhi. Yala-ke hhayi okuchaza ukuthi umfana ngathi akadayiswa kusemthethweni lokho. Umfana ngathi uzobe ekhona-ke next season bafethu. Sibonge ukuthi uzokhona ukulwelela ijezi lakhe aphinde alwele ne-team njengoba niyibona-ke i-team ukuthi ebefuna i-league noma ebefuna u-number 2 laphana kwi-league kodwa kwagcina kwangenzakala kodwa nje yena ube nayo umthelela omuhle ukuthi sibe la esikhona khona. Cha usebenzile naye ngeke simvalele ngaphandle ngoba kunama-game awine ngamagoli akhe kuphela. Ngicabanga ukuthi-ke lokho kuba nje umsebenzi omuhle kakhulu kumfana omdala. Yabona, hhayi mfethu, hhayi siyabonga ngokuba yindoda eneqiniso ukuthi ugcine ungahambi. Lilepo siyakudinga kakhulu mfethu njengoba sodlala i-CAF, siyakudinga kakhulu ngoba sodlala no-Nedbank. Amagemu azobe enzima no-league no-M_T_N 8 sovula ngayo okube kukubi ukuthi uyobe ungekho ku-M_T_N 8 kodwa siyabonga mfethu ukuthi ube khona eqembini next season. Silokhu sikubonga mntakami Khehla. Hhayi senalala kahle wensizwa, hhayi.